Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Wekhula ulethe insipho lapha. Hayibo mama, sabona. Masibisi. Kunjani Ntombi? Ngiyaphila sisi. Hey. Aze ngavelelwa inkosi. Umuntu ngisho semdala esewumgogodla impela nje. Uwasela bani? Ungoneni? Ava umtoto sakodwa ungoneni? Hayibo mntana phela akanasikhathi uzobe washa nini lesimpahla. Akanasikhathi ushonisa pho ngoneni isikhathi. Kwaphela noma ngabe uyala yakhona ufuna qala vuka washe washing le yakho. Ubona umjwayeza kabi. Ukuthi wayeserola phansi niba ukuthi la ungoneni. Acela ngane dade wabamoshela. Emoshele kuphi ukhuliwe? Emoshele kuphi? Ebeziwashela nini zakhe izingane ke zakhe. Ngithanda. Hayibo mpemoni unamanzi okuwasha. Hayibo uthi ngisusela sahlala khona. Hayibo. Kanti manje awungichazele ngempela kanti ithini into yamanzi? Saqakekela amanzi kwazo kwawukuba nje. Awunawo amanzi wena? Anginamanzi mina nginekuphe ezimbili endlini manje ngisele nazo. Hawu. Ezimbili nje vo. Engibhalanse ngazo angazi makuphela la manzi ngizothini. Yini kangaka? Awekho anginawo aphelile wena wathatha phi kanti? Kambe imoto yamanzi ayifikanga lokho. Ayifika ngimoto futhi sedlule nosuku sedlulile isuku. Hayi ludlulile manje usuku. Imoto lefanele ifike izolo. Lefanele ifike izolo namhlanje kuseni. Befanele ifike izolo ntambama. Ifika Ngane yakwethu. Mina nginegubhe embili. Bese kusele igubhe embili nebhaketi. Ibhaketi ilodwa sicombela kulona ekuseni sageza kanjani kanjani. Hayibo iviki lonke nje uzokuthi umenge igubhe embili. Angazi sisuthi ngizoyithini mina lento. Ayinake mina nginawo ke amanzi phela nje ayibo agcola umuzi ngiyaxanje mina ukuthi unegubhe embili wena. Uwasatha phi amanzi? Nawo nje kakhulu futhi hayi kancane. Kanjani manje? Hayi umasiphi phela ungaphiki nami mina. Ungaphiki nami sisi. Usuqalile ke njalo. Hayibo nginolayini mina wamanzi. Awu matha ungaba nolayini wamanzi mina ngenawo manje bese ngasangitshela sangitshela ngani phela manje. Hayi phela kunankinga sisi njengoba nginawo nje uzowathola nabanye kodwa ngifuna nje nomanzi manje ngabe sakunankinga ngeza kumina uzoyithola igubhu lesayifunayo. Hayi shushu nawo maningi ngizopha nomanzi manje. Mani wonke umuntu nje vele kahle kahle wonke umuntu wafuna amanzi kumina uzowathola kumina. Ngingazothola igubhu ezimbili. Ufuna ezimbili? Ngifuna ezimbili. Akunankinga ke. Uzophatha ezakho noma uchathazele kwezakho noma kunike zami. Cha ngizoletha izigubhu phela ungikhelela ngithi wathela entweni enkulu. Uzothatha izigubhu zami ungithelele unokhuzi ungifakele kuzona. Akunankinga ke. Ayibona ngisiza ke Ntombi mhlawumbe ngizoke ngizame nokupatanisela lo mfana noma kuyigijana ezimbili namavesti especially into zomsebenzi. Kusho ukuthi ngizosukuma bengisathi ngiyaqala ukwasha unganginikeza ukuthi uzoba 200 rand. U200 manje. Wamanzi phela ngithi izimbili igubhu. Uyabadayisa kanti? Phela ubathiwa ubuthe ufuna soda bezoba 100 rand kodwa mase zimbili sho seku200. Uyabadayisa? Ngiyawadayisa amanzi sisi. Udayisa amanzi? Ishangicacisa yabona nje ngivele ngabuka lokho ukuthi phela mina masibisi ngayitshela nje kusole eqanti ngizoyisebenza mina. Ekuqaleni kwani? Nje ngizoyisebenza. Cha phela ngoba ngabona ukuthi la ekhaya nje imisebenzi iyacikiza kakhulu. Ngase ngihlala ngibonga ukuthi hayi angivele ngiyisebenze sisi. And iyasebenza lento. Ngihlangene nawe ekazi izilunge nje angazi ukuthi kade ngixaweni. Iyangisebenzela lento ukuthi ngihlangene nawe nje ayikaze yalunga nje inhlobo. Ngingame ebhizinisini elilodwa. Kuyangisiza lokho ngoba kufanele ngibuka amathuba makunamathuba athile. Ngihlale ngibuthi yini eshodayo emphakathini bese ngingena lapho ke. Sengisemanzini manje sisi ngisemanzini. 200 rand ayibo. 200 rand. Usune business lamanzi. Yazi ukuthi ngiyakhumbula ukuthi wena uba nebhizinisi nezinkwa la kubanjwe imoto yezinkwa. Wasuba nebhizinisi lezinkwa ngemveni kwalokho. Imoto bekufanele ifike izolo wena unamanzi namhlanje usuqala ibhizinisi lamanzi. Imoto kodwa sigcine singayibonanga izolo. Hayibo. Angisho ukuthi ngithini. Manje uzama ukuthi angisho lutho. Ngiyenzele mina imoto yamanzi ngiyenzele. Hayi bonga yenza imoto yamanzi bonke kuyenzela ukuthi awenzanga lutho nanko. 200 rand ayibo. Yazi baningi kanjani abantu abafuna amanzi? Hayi sisi ngeke ngiwathenga amanzi kuwena kuhle nje ngikuqiniso. Yabona mhlawumbe ngathi wadayisa umunye umuntu. Mhlawumbe ke ngingabhatanisa ke lo 200 rand ukukhiphe futhi ke nakhona lo muntu ngaze ngimncenge ukuthi aya kanginike noma ingu100 rand izigubhu ezimbili. Ngeke nje makathi angiwathenga kuwena amanzi khohlwa. Ngithenga amanzi kuwena. Asho ukuthi awadingeke sisi. Ngoba phela abantu abawadingayo nje ngempela bazoyikhipha le mali engishoyo. Mama umthetho kuyolunga nini? Ngani? Imini masibisa sengibona. Angibambe umuntu inkunzi la. Udayisela mina amanzi. Wena futhi yabona ke wena ngempela ke uphela unemali wendoda ekisebenza kahle. Wena umuntu engizomdayisela. Uyazibona ukuthi unjani? Mhlamba abanye ke ayike into engicika ci lento yakho yokuhlela ungitshela indaba zokuthi indoda yami iyasebenza. Kanti ayisebenzini? Eyakho yayekela nokusebenza. Yayekeswa yimini. Kodwa igama lithi iyasebenza. Khipha imali hayi. Mhlamba abanye ke ngabazwela kabanye ke ngibashiphisela abanye noma ngibakweletela. Kodwa wena cash sisi khipha imali hayibo. Kanti wena imali yenzani?
Wemakatha. Udayisela mina amanzi. Ngiyakudayisela sisi. Ayikho into amahala sisi ngoba ngisayitolo. Eyitolo adayisa amanzi. Hayi ngiyashaya zikhali. Eyitolo. Udayisela mina amanzi. Yebo. Eyitolo niyabathenga u5 liter laba begujana engaka zamanzi. Uyisitolo wena. Mase kuyimina selifuna Uyisitolo wena. Ngengidlale ningi sazodlala ukufa mina. Hawu. Wawunehlazo ntombazana yakwacela. Awunehlazo. Udayisela mina amanzi. Angizange uzodlala nini. Usakwazi nongipha isikuphe esodwa. Esodwa makatha. Uthi ngiyakupha nje masibisi nathi isikuphe esodwa. Okay kulungile ke esodwa nganginika u70 rand ke. Esodwa ke. Masu 70 rand isimala ngona lapho sangidayisela. Saphula lo phela 30 rand ke nguphulela. Uzothi uyangephulela la ngubani mina kuwena. Matha. Imini masibisa sangibona. 50 rand ke masibisi ke isigubhu ke. Ngoba nje ulwa nokuthi ngikuphuma imali yami. Ungabatshela abantu ukuthi ngineze ngo50 rand. Ngoba ulwa nokuthi ngakuphuma imali yami ngikunika imali yami. Kanti wasibisa imali yezani? Noma unganginikeza lawa ke labo uzowasha ngawo. Angeke sisi kwayiwona nje lawo mhlambe lawo mangafuna lawo ngoba usunganginika noma u30 rand ke la. Angizudlala wena mina ngeke ngithenga amanzi kuwena. Uyangiqola phela. Mhlambe komunye umuntu ungawathenga hayi kuwena. Ngobani? Cha nje ngeke. Ngoba nginjalo mina sisi. Ngeke nje ngwathenga amanzi kuwena. Ayi. Khipha 30 rand. Akho 30 rand uzawuthola. 30 rand lo bhaketi. Akho 30 rand la. Uyangikweleta ke sisi uhlalwazi. Uyangikweleta hayibo akhomanzi amanje. Futhi kosi umuntu engadlala omasibisi. Akusemina phela ngithe abalala de kufika imoto yamanzi. Ngiphume ngedwa ngabeka imphongolo yami ngedwa la. Bekusefaka ngihambe ngene imizi nemizi ngivusa abantu. Dayisa nje amanzi 100 rand isigubhu. Bengase ngiphetela mina. Rameme suhezekia. Kwathi mathambo. Hlanganani wa. Yeah. Masibisi. Yeah. Yini lento soyenza futhi manje? Ukhuluma. Ngicela amanzi ami. Awekho amanzi ngiwasebenzisile. Ngicela ibhakede lami. Hayi ubhede sasebenzile wena yini manje? Linani futhi? Sinamanzi ngisawasebenzisa phela amanzi. Hayi sisi phela akwazi ukwathatha wonke amanzi ethu la emphakathini. Shuthu imoto wonke. Ngithi kubonile phela usudlula nesigubhu lapho uqhamuka ngezansi. Oh, waleni? Kade ngifuna ukuthi wakho uzomncane ungibizile sengizosasa amanzi. Ngazizwe uphuma kule mfazi. Wazi ukuthi ngifuna kulo mfazi? Yini inkinga yakho noma ngakho uzwancane? Sisi ngiyayibona ingqondo yenu. Kancane kancane uyangikhipha. Uyangikhipha empilweni yakho uyangikhipha nje indaba enzala kwaNdlovu. Usufaka umkamkhuza omncane. Yeke lento oyikhuluma ayikho. Yeke lento oyikhuluma. Uza kanjani ukuthi ufike kumini ufike uthatha amanzi kumini ebese uphinda futhi ebanganeni bakho. Ungangenza islim. Ngangifike kwena ngafika ngacela amanzi ngitshotho ngizongidayisela amanzi. Wena ungadayisa unesibindi unitshela mina uzodayisela mina amanzi. Ufuna ngenze njani? Wasiwathatha ke egcineni kodwa. Ususuka lapho futhi. Sithatha lesi siceke. Wasothatha amanye pho? Bentinga amaningi. Hayi sisi. Angithi na uthe unamaningi. Wathola ngoline wakho thize. Nca ngoba le ndaba kamkakhuza futhi ngiyayibona ilokho inyuka nje iyanyukela ukunubayehla. Awuqali futhi ukenza lento yakho. Waqala lana kaniyobona ingane kaNomsa lapha kwaBhengu wathatha yena wahamba naye. Manifika lapha impahla zami engabezisa kumina unomuseyinikeza lo mfazi lo futhi. Uzongiqulisa manje? Awusagcina ngafuthi lapho manje ufika uthatha amanzi ami engathi akwanele lokho usiyolanda namanzi akhe. Uyeka lo moya wakho wokucova. Uyeka lo moya wakho mubi. Awulathi sivalo ngifuna ukuvala amanzi. Nca sisi. Letha la isivalo ngivale ibhakede. Ulivala ibhakede la. Awu lethi isivalo. Ngeke ngempela. Yini manje? Makatha. Yes. Letha. Uzosula imali. Oh. Unehlanya wena. Manje usungenza umuntu omubi manje sazi nawe bengizokudayisela ngempela amanzi wazi ngani mhlambe sazokunikeza amanzi. Wena. Wena. Hayibo mina masibisa ngadayisela wona amanzi mhlambe ngisazoshintsha umqondo. Imali akasiqale la nje kuqala. Kwenzeke kanjani ukuthi kufika imoto? Ungangibizi makathi awazi ukuthi nama amanzi anginawo. Angithi bekuyona ingqondo ukuthi ufuna ukuthi mina amanzi ngiwathenge kuwena. Uba uthe ifikile imoto kanti mina ayibo amanzi mina kanti ungathatha. Manje ucabanga ukuthi ngakho uzobona amanzi bawathathephi? Babambile bona. Babambile. Ngoba bathatha kule moto nawo wathatha kuyona. Lo ngangibizanga mayifika. Angithi yabona ngibizanga ngani makufika imoto? Uyaqhubeka nokusiqhatha bese kutshelelani yena ngaphela ngabe kunikeza amanzi kuphela ngakho. Ngoba ube mangele makathi awuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngingabi nawo amanzi ngoba wena kade wakha amanzi. Ube mangazo ulotho. Kwenzeka kanjani ukuthi ngingabi nawo amanzi? Manje uthi masithi ngabe sekufanele ngivukeke ngihambe ngiyovusana nawe futhi. Telefoni uyenzele. Nca sis hayibo. Yona telefoni uyenzele ukungimemeza nje. Uthatha ifoni ungifonele manje uma usaphuthuma na imoto. Eyani ngento wabhophopa wakho uphathayo? Phela nami ngibona ithuba lokwenza ibhizinisi. Kungami. Yabona into engikutshela yona? Imali phela unayo. Ibhizinisi lokho phela ukwenza imali. Imali unayo ke. Uyasibona matha ukuthi njalo. Hayibo. Ulibuyiseke ibhakede lami lelo. Ulibuyise hayibo. Hayi uzokulethela ibhakede mase ngiqedile. Ubani wami nani la uphekeni? Ukudla. Ngumele ngomngakho uzayo. Hayibo sis. Ehe.
Avulishaya depot. Ngithanda igravy yakho, ngithanda igravy yakho. Uphele nani vele? Hayi bosisi. Wathi ngilokhu ngibheka sifuna. Manje nethanda. Ungimele nginqabe endaweni kakhuzana. Hayi yabona i-rice ifanele libe nje ngihlazi ngitshela ukhuliliwe. Engathi yakumfundisa i-rice alihlakazeki Sethu phakathi. Masithi ukhuliliwe akapheka i-rice lapha ekhaya uvela siphekele iparish ngimtshela ukuthi ukhuliliwe angishongo khona ukuthi sicela umdoko. Angizwe sifake umdoko. Sibo asifake umdoko we-rice. Angiphaki sizongaphela mangaphaki manje ngiyotholela ukudla sekugone umngakuzayo. Uyabona sehlukana nengane yomuntu ayibo. Vele. Futhi uyazi bethi ngiqinisile angiqambo nami. Hayibo iyeke lento eyikhulumayo. Ungaphaka nawe ukanti wakho usadla. Cha ngisazophinda sisi. Hayibo. Uzophindani manje? Ibhathanathi sisigayigcinani ave ngiyithanda ibhathanathi. Usungayiphe ngani mangabe yithanda? Uyayithenga kona ukuyithenga? Ngidlala lo nto ngoba into engihlezi ngisho mina. Ukhari wakho masikisi ngithanda lento ukuthi ukhari uyadinga ukuthi ube nale mayima uzophakele mina ukhari uzogobha wonke ayayi. Ngabo. Ufake lela qhathi elikhulu wena sisi ngiyakubonga umro. Thatha sinisipuna lapho lethe la. Ufake lela qhathi elingamo usuligqiba. Awume imina ophaka phela kwami ngakho ngizozwa ngawo. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.